Wengane zakwethu anginibingelele ngiphinde futhi nginamukele la kuNqambothi Media TV. Ngicela uma ukuthi uyavelela ikhasi, ngicela wenze ukufanele ucofa u-subscribe, ulike, uphinde ucomment. Ey'ndabeni enginayo, umculo kaMaskandi uMthandeni igcugama elisha usekhipha inkulumo ethusa abaningi laphana ey'nkundleni zokuxhumana la khona ekhuza khona abantu abathuka abantu bese bethi bangabalandeli bakhe. UMthandeni uthi yena akazwani ney'ngulube, iy'ngulube zihlala nje le odakeni, akamfuni umuntu othuka abantu ko-Facebook nawo-TikTok bese kugcina khona ethena umlandeli wegcugama elisha uyi-Red Nation. Kodwa-ke ngaleyo khuluma kakhulu nansi inkulumo kaMthandeni igcugama elisha eyikhulumela yena mathupha ekhuza abantu abathuka abantu ngegama lakhe. Ngithi mina angilixovi udaka, mina ngiyona ingulube. Ngathani ngizwa? Ngithi mina angilixovi udaka, angiyona ingulube. Angilixovi udaka, ngiyona ingulube. Number 1. Number 2, angikwazi uku-acta, angi-acti mina, angidlali itori. Kaze ungibone kumkhokha, kaze ungibone kuwuzalo ngi-acta. Angi-acti. Impilo yami engiyiphilayo impilo yami impela ngqo. Ngiyinkunzi yombhemu. Angithi mangikhuluma mina ngikhotha umlomo. Uyabona? Ngiyimalinate, angiyimalinate. Ngiyinkunzi yombhemu nje, uyabona? Uma ungibona ngihleka ngamazinyo lawa zingovolo zami, ngiyahleka nje. Ngiphi ingovolo zami? Angithi mangihleka ngithi uyabo? Ngoba ngikwazi uku-acta. Ngiyafisa ukuthi laba bantu abangabalandeli bami abaningi, ngoba vele nginabalandeli abaningi, abanye babo ba-right, abanye babo bayabhoreka, bese behamba beye esibayeni sengulube beyochomela ingulube ngodaka ehlala kulo, uyabo? Besebenzisa igama lami beyibiza ngabalandeli bami bese behambe beyongena esibayeni sengulube, ekubeni mina ngingangeni esibayeni sengulube. Ngiqondile, ngihlala endlini, ngigqoka ishithi elimhlophe, ngifake izicathulo zami ezicwebezelayo ziyabhitha, ngiyaswenka, ngicule, ngishaya amahithi. Ngiyinsizwa futhi ngombhemu. Endlini lapho engihlala khona, i-house number kade ngayiveza, akekho ongazi. Iy'moto zami zonke ibhaliwe, zinamagama, ziyaziwa. Ufuna ukungihayikha ngangihayikha, agibele ngaphambili, uyabona? Kodwa ngoba anginaye umuntu ofisa ukuhayikha, uyabo, ngoba njani angixabene namuntu, kusuka abantu beyongena esibayeni sengulube bexova udaka bese bethi singabalandeli bakaMthandeni. Umuntu omlandeli kaMthandeni wangampela uyazi ukuthi uMthandeni unyanyana, mayethi into akayifuni uyayiyeka leyo nto leyo. Kodwa umuntu obhorekile owumlandeli mbumbulu uyibiza ngami, uqede ungena esibayeni sengulube, xova udaka lengulube bese ethi ngibona ngicole kanjena nje, ngiphile ngakuleya ndoda efaka ishithi elimhlophe igcokama. Mfisa ngathi nganiluma-ke ingulube. Nina abantu enjalo ngathi nganiluma ingulube futhi ngiyaniqalekisa. Ngifisa ngathi into zenu nje zingangafana nezabalandeli bami beqiniso, laba bathandekayo, laba bathi mabegqokile bebe na that thing. Ngifisa ngathi ninganuka ngoba vele nihlala udakeni lwengulube, zenilume nalezo ngulube.